washona phambili wathola ichance igoli lelo sishoda leyo akekho yini abantu because ngiyakhumbula uBenny McCarthy ewu-forward players coach ku-Manchester United bapick up o-Rashford lenzeni kwaba khona umehluko ilento esesiyidingayo la ukuthi kube khona abantu abazotrain i-striker to convert ama-chances yabo even set pieces ayikho lento ebeyishawa uMarcus makuthiwa ishaya ikhona nami ngingashaya ikhona entswempu kwabi kunale eshaya uMarcus first half second half ayikho efike yayi-aerial ball ukuthi izohedwa ilokhu nje cha beyishawa ivele ikhishwe kalula bewungabeka ngisho ukhipha yedwa basuke bonke abadlali bePirates asale yedwa ubezoyikhipha futhi ngenyawo noma ngedolo ngoba belenda la phansi ama set piece yabo into ekunike i-opportunity ukuthi ungalikora noma kube umdlali oshaya i-own goal kufanele uyishayisise ikhona noma ngabe kuthiwa i-set piece yabo angazi noma bengizothi beyidonga cha bekubheda kumagesi yabona mfethu yabona nje speaking because iPirates is a big team yabona mathiwa mfethu ama South African players nama teams aphume ke lokuthi we create chances we want to create convert yabo noma ungacreate ama chances awu 3